Ngiyakhuleka kwabeSilo, ngiyakhuleka kwabezulu eliphezulu. Ngiyakhuleka kwabembubu eshoba liyisilikithi, nina bakahlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe ngumantshongo abe noqelebana. Nina bakaZulu laduma obala lapho kungemunga kungemtholo, nina beqhawe. Nibingelelwa ngikholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV ku-YouTube ngethemba nonke nisaphila cha thina emantungweni sisaphila nawo-ke unginakile unginakile bakwethu-ke umuthi-ke ubulawu-ke lobu-ke bakwethu ubulawu-ke begazi ubulawu-ke eh, begazi obulungisa-ke igazi kuyaphalazwa-ke ngawo-ke lo muthi-ke bakwethu um ulungise-ke igazi-ke ulungise-ke nobuso uqede-ke iy'nduna-ke ebusweni um ubuso-ke bubukeke bubuhle bubeke bushelelezi kube sengathi-ke umuntu-ke musha kanti-ke lutho akekho-ke musha-ke usethe ukuqina-ke ngokweminyaka kodwa-ke abukeke enalokhu-ke okuthiwa-ke eh yi-baby face bakwethu umuthi-ke lona-ke bakwethu owubulawa uthi uma uphehla bukhiphe-ke igwebu-ke eliningi eh lo muthi-ke lona-ke bakwethu uthandwa kakhulu iy'nsizwa-ke ezingamasoka uthandwa kakhulu-ke iy'nsizwa-ke ezingamasoka ziwushike nangephutha-ke lapho-ke ithaka-ke induku yazo-ke yobusoka ziwuqhatha kakhulu-ke noqhume nobhubhubhu eh, novuma kubangoma-ke omhlophe nina beqhawe ubhubhubhu noqhume eh, nazo-ke zithi uma yiphehlwa-ke zikhiphe-ke igwebu-ke eliningi njengawo-ke unginakile nina beqhawe nina bembube umuthi-ke ulungisa-ke ubuso-ke lona um uqede-ke iy'nduna-ke ebusweni nina beqhawe nina bembube uthandwa kakhulu-ke iy'nsizwa-ke ezingamasoka umuthi-ke uthi uma umuntu ephalaze ngawo-ke uxoshe-ke ney'thunzi ubulawo kahle hlena-ke lobo ucacise-ke namaphupho nina beqhawe nina bembube-ke angike ngimeke lapho nina besilo.